Oza khehla. Awu, khehla lami. Khehla mntomdala. Yini? Ubalekelani? Angayenze ngokuhlinze mina. Anihlinza amakhehla. Hlobo. Hlala la. Hlala uthule uthi du. Hlala nje usihlalele. Sihlalele wena. Umuhle kanje. Sihlalele ijuba likamoya. Umuntu kamoya wena. Awusumuntu okuthakatha, umuntu kamoya. Abathakathayo ke bazi ukuthi yonke into nje mabebona isilwane bona into yokuthakatha. Laba abantu bakamoya laba. Yeah. Abantu bokukhonza inkosi, abantu boxolo. Gogo bayakubuza abantu bakho lapha ku TikTok. Yebo. Na Facebook bayabuza bathi lesalukazi lesesidume kangaka sitholakala laphi? Sitholakala eGlen. eGlen khona eGoli. 28. Oh. Glen 28. Okay. Ya, hayi uzamthola ugogozi lapho. Gogo uzamthola. Bathi abanye bakhala ukuthi bakude ukude bona base KZN umuntu usempumalanga gogo usekudeni. Uma use KZN. Wena ngibuze ngikutshela ukuthi ngizoza nini eKZN ngoba phela ngiwakhona mina ngwaseshowe. Yeah. Ombane. How? Khona ngwasombane. Okay. La nginomuzi la. Okay. Umuzi angiqashanga ngihlala emqashweni. Angihlala emqashweni. La njoba ngihleli kanje ngiphethana leli juba lika moya. Yeah. Ngihlezi kwami. Okay. Ekhaya yikhaya leliya eliseshowe kusekhaya. Okay. Mangiye ngakhona ngiyefike futhi nakhona kunabantu ngifike futhi nakhona ngisebenza. Oh yeah. Mabe ngathi nje hey gogo awuzwakale la awu ngibamba lokho kuyisikhwamana sami lokho ngitotobe ngishone khona. Okay. Ngibe ngingapha ya koMandeni koStenga koGingindlovu. Yeah. Komvutshini. Angazi ngabala ngithini indawo engizihambayo lezo. Hawu. So ngiyatholakala kodwa angihambi nje ngihambela into engayazi. Uhambela umsebenzi. Yeah, ngihamba ukuthi ngifuneka kuphi ngiyokwenzani lapho noma ngikhona ke ngisho ukuthi cha sengikhona nizongithola la bese kuhlangana lapho bahlangane as a group. Okay. Bese ke umuntu seyazi ukuthi uze ile ini uthathani uthatha iswasho weswasho abaphela sifani. Yeah. Omunye umuntu udinga iswasho. Yeah. Omunye umuntu udinga into zokugeza. Yeah. Omunye umuntu udinga ukugeza phalazwe alashwa ngalondlela azobe impilo yakhe isho ngakhona. Yes. Awuvele nje umuntu uthi hayi ngihambe yogeza ugqume uthini funeka uqale ku foundation ukuthi kuze kube nje yini inkinga ukuze wena uzungasebenzi ukuze wena uzungaganwa ukuze wena ube namabhadi kusuka kuphi. Yebo. Ebese kuyikhona ke manje uzolandelela ukuthi okay ngisengizwile ukuthi inkinga yami la so sengithatha i-treatment yami yokususa lenkinga enginayo. Yeah. Ngoba inkinga ziningi. Enye uyithola emndenini. Enye inkinga uyithola la uhambeni ngoba siyahamba sihlalanga. Yebo. uThixo uthi asihambe emhlabeni wakhe. Kunjalo. Kodwa kuhambeni kwethu kunalabo abantu abangafuni ukubona uphethe iplastic yase Shoprite. Kunalabo abantu abangajabulela ukuthi wena wakhe i3 room or i2 room. Ebese utholakala ukuthi sewugcwele izinto eziningi ongazazi izinyama esekhaya niyaxabana umuzi igcwele izipokwe abantu abaningi imizi yahliphizeka abazi ukuthi inkinga ikuphi. Yeah. Abazi kanti inkinga isekutheni kulolu hambo lwethu sihlangana nabantu abazinhlobonhlobo Abahlukene. abangenalo futhi uxolo abanye bakhona. Nginabafowethu lapha. Bathi abafowethu sesidi isikhathi umuntu walimala
emizweni ngapha ikonakele eBhlukweni ngapha konakele impela abanye sebaze bachithekelwa nayimizi yep bayakhala bathi sebehambe lonke lelizwe leli gogo uthini kubo ungakwazi ukulekelela liyakhala izwe mangabe impela lapha bathi bakufaka isikhiye sengikhuluma ngengidi ingidi angeke ngichaze ke ukuthi iqala kuphi yenziwa kuphi kodwa masuyilo muntu ukuthi phela ubuthi uyazithubelezela uthi ushaya amakhona kanti sewungene ekhoneni elirong into yokuqala nje uthando lwanamhlanje alusekho uthando lwanamhlanje kungukuthi lo mfana uyasebenza mina ngumama noma ngiyintombazana ngizombamba yebo uthola ukuthi umuzi wakhe awakhile bewuthanda ngenhliziyo yakhe yonke nezingane zakhe azithandayo ngenxa yami engijelasayo enginomona sengimenza lento eyenzakalayo ngoba phela ngumama ngizuvuma ukuthi mina ngibe iwardrobe yasendlini ngisuke ekhaya ama wardrobe akhona ukudla kuphekwa kudliwa ngahamba ngayogana lo engimganile nangiphele sephelelwa yilento esihlanganisile sofuna ngenze njani ngoba yena uphuma ngena namakamera kanti ngokunjalo futhi nosisi mabebona ukuthi ubaba wasendlini imali iyashota imali ayimfikisi la yena afuna khona naye bayephuma ngena uzobuya na something thola ukuthi yena umuntu wesilisa kasamuzwa sebemkhandile phela lo muntu iboyfriend yakhe isimkhandela ukuthi lo masihlukana akhonja basho njalo bathi akhonje yomthatha lo madoda mase besha abafana madoda badala phela makwesi ingaka kudala sizibona izinto ziyenzeka abanye bakhale ngokuthi ke manje khona nje umunye wakwangithinta wathi ophungale nje nginenkinga mina manje ngahlangana nomuntu wesilisa usisi lo muntu engikhuluma ngayo kunezinto eziphumayo kimi ezingabonakala ezinye ziyabonakala kusuke kwenzekalani lapho gogo yiwo wonke amalumbo lawo yiwo wonke amalumbo lawo kuyagezeka yini khona izinto thize ayigezi ke leya kusiyogeza ifuna izimbiza ezizomklina yebo aklineke ngoba ngesinye isikhathi uthola ukuthi unomuntu wesilisa yena akazizwa ngesikhathi benza le sex yakhona lezo zinto lezo mabeqeda sisebeqedile vele thola ukuthi ingubo azinuki khona kwala azinukeli yazini ubuza ukuthi impongo ngabe ingene lapha engubeni ngaleso sikhathi wona umuntu wesifazane makwenziwe kube into ezinjengalezo awuzwa nawe umuntu wesilisa awuzwa omunye owakhona akalelwe ukuthi achamiswe kwenkukhu kuyibona inkukhu ke mayenza ithi nje dlup yes seyiqedile kanti lo omunye usesefit uqhubeka neawanyana noma nama awanyana imizwa yakhe isesa iphezulu tholtho wesilisa ke kuye awuthe nje copho wakhathala kubhlungu ke mawuzoba nomuntu ongumama serious omshadile wamlobola ohlala naye obase ukutholakala ukuthi kwenzeka into enje ilungisa kanjani lento gogo kumele beze la ekhaya kumele beze phela sicheck ukuthi kwenzakaleni kwaqala kuphi kwenzakalani and mina mangisizwa umuntu umuntu angimsizi ngokuthi atha ngimsize nje ngingabonanga ukuthi kusuka kuphi uqala uhlole ngiqale ngihlole kuqala ukuthi kusuka kuphi yini futhi ekulimazayo sisuke lapho uthola ukuthi usuna 3 years ungacabanga ukuthi lokho uzothi na ufika uzokuthola at the same time kuphele futhi same time yes asiyenzi kanjalo nengubo mayingcolile uyayisowukha ulokhu uyiwasha kancane izigcina
hlambulukile usuyibona ukuthi lento lebeyikhala enje yeah so naseguleni umuntu mamlapha kufuneka uyazi ukuthi uyiAvaron efuna ukugezwa uyincenge kahle until izibe right ayi ngoba gogo konakela impela ngapha kubafowethu bayakhala nakomama yikho mhlawumbe uthi abakhulumi nami bayasaba bakhuluma kanti uma umuntu wesifazana kumele ukuthi xhumana nabanye abantu besifazana aba right nakhona ubakhethe ungabizi umuntu ozoma phezukweni athi umbona nje unje umbona nje unje nakwabesilisa uba nabantu yebo hayi ukuthi noma ubani usunenkinga umbona nje mfowethu umbona nje mfowethu yiza kahle okusasa nizoxabana basethi wena ngikhuluma nawe ngoba uso uyabona so into zakho izisethe kahle uyabona nje uzishaya ubusisoka gogo khona mhlambe inani olibekile mhlambe lokuhlola umuntu meze ezohlola khona imali mhlambe noma iyehli yenyuka kwenzeka kanjani mhlambe umuntu methi mina ngise Cape Town kufanele ngibudgetele ukuzobona ugogo umuntu kumele enze njani mhlambe siqala la ekuhloleni siqala ekuhloleni kuyo yonke into okay siqala nje ekuhloleni sibone ukuthi sakha kanjani ngoba ngizothi mina ngiyakusebenza kanti indaba isekhaya mzamo ngithi ngiyakusebenza kanti indaba yaba semndenini ngithi mina ngiyakusebenza kanti umsamo wekhaya uyaphika ngithi ngiyakusebenza nansi inkinga wena isibongo siyakuphika siyakuphika isibongo ngiyalinganisa ke manje uthola ukuthi ngibiza mina